Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umacele versus Mayeni. Niyakhumbula umacele ethi kwisithembu kufanele uyazi leni yakho, uyazi indawo yakho. Yena uyayazi indawo yakhe. Wayekusholani lokho? Angithi ubaba uMseli kwafike washo ukuthi khona abantwana bakaMpumelelo ujabulile ngalokho futhi uma bephinde behlangana kwesibili uzobe esireport futhi ukuthi khona enye pregnancy athula-ke amakhosikazi wasethi uMayeni-ke kuyobe sekuyi-10 kaLwandle wathi umacele la kwisithembu fanele wazi your place and your lane. Angicela ukubuza ugeli lo kaLwandle uyakwazi lokho ngoba phela naku ku-social media guys kunamahlebezi ukuthi kuvezwa i-pregnancy, kuvezwa i-engagement, ivezwa i-girlfriend kaLwandle. Umamkhulu wayetshela uMayeni laphaya ku-season 1 season 7 wakuthanda nesithembu eshetafuleni because usedinwe ukuthi uMayeni uthi kuzobe sekuwuLwandle okureportwa ngayo. Bathi nje in a polygamous marriage, know your place and your lane. Angazi noma mhlampe wadinwa ukuthi uLwandle usayingane noma wayengakulindele lokho indlela aphendula ngayo. Manje-ke kuno-girl ovela ku-social media, mayevela uvelwa noLwandle, esinye isithombe sakhe sinomamkhulu, mayixoxa la ku-social media kuthiwa kune-pregnancy, mayixoxa la ku-social media futhi sekune-ring, mayixoxa futhi la ku-social media uyangena ko-live akhulume noSipho Cele njengomamkhulu baseMzumbe onkosikazi bakusasa bakaMseleko. Hawu, umacele wathi akayithandi indaba yokuphithizela esho kuMayeni. Manje le yenza ogelo ehambisana nayo ngoba nalapha kwishow akakaveli. Ne-pregnancy mayikhona akakayiveza umkhulu ukuthi khona omunye. Angithi niyakhumbula kovuyo le kuzoqala ishow kwavela lezi ithombe beshaya uPink kwaphinde kwavela beshaya uBlack. Social media wavunguzela wathi why epromoter into e-wrong ingane nkosikazi zavela iy'thombe saze sabona ukuthi hawu bakhulelwe kanye kanye beyalandelana. Ugeli yena bakamvezi nayo futhi eyeringa akakayivezi umkhulu ngoba bathi-ke ku-social media into ezokwenza ukuthi beyikholwe le ndaba kuzoba ne-post esu-Gokflow eMzumbe, iphupho la-Gokflow, ivision ka-Gokflow mase kuthiwa halala-ke Lwandle nontombazane. Manje indaba esifezele noma uzojoyina ishow kwisizini elandelayo ngoba phela siyacinga la okuhlangana khona ama-siblings angithi siyocinga ematafuleni ukuthi ibuphi ubuso esingabazi. Abukho. Kukhona uTirelo siyamazi, kukhona uVuyo siyamazi nama-siblings. Omusha ofikile ufike noSibindi nasephathini kaLwandle futhi abamfakanga untombazane omusha besizombuka sithi uye lo. Sibone nje uLwandle kule hayi uLwandle bandle waze uVicky waze sengiphumile kwindaba yamacele noMayeni. uMayeni umacele waphendula nje ngokudinwa kwaba ukuthi-ke uphendula usebheke thina agasashe etafuleni ukuthi uMayeni ephoxeke kodwa nishile uthi know your place, know your lane. Kukhulunywa ngomzukulu. Yabo isithembu sinjani? Sesidlulile ukuthi isithembu sinjani. Wafika uVicky nangu-Vicky eseba yi-crush yabo bonke. Useyi-crush kaMpumelelo aphinde abe yi-crush kaLwandle ngoba uLwandle nje uthi iy'ndaba zokuthi-ke nihlukanile wahlala lapho ku-number 3 wasuswa iy'ndaba ezinhle lezo. Hawu sesibone elinye isayidi likaLwandle. uLwandle-ke yena uthulele ney'ndaba zakhe naye wenza yona leyo nto ukuthi kuvela ngesikhathi. Asazi-ke manje ngiyesisho ukuthi kuyiqiniso ngoba nakho akuvelile kwi-page le-family. Makuvela kwi-page le-family siyazi ukuthi hayi akuhlalwa-ke phezu kwendaba ebalulekile.
Ileyo-ke into eyenza ukuthi singasho ukuthi ngempela halala landle, kodwa kuney'ndaba ezinjalo ezivela ku-social media. Sizothi halala kulandle kanti sesizenze iphutha. Yabona. Waze wa-happy kuLwandle. Manje ngisho ukuthi uLwandle uzoba ubaba wengane kodwa usejabulisa uVicky. Hawu. Bengiqala ukubona uLwandle ehleka kanje kungakho ihlaya elikhulunyiwe. Kufika uVicky wathi nje hayi siyam-welcome esho ngesimile esingakanani. Waphinde futhi wathi sekuyakhulunywa noVicky useyasho uyabona nje usafuna ukuthi kuqhutsheke kukhulunywe. Ngesikhathi uMpilo esediniwe uLwandle besafuna bekhulume ngoba uVicky besakhuluma. UMpilo wabona ukuthi hawu nangu-ke sewufike kwiphathi yami sekuyena ozohosta iphathi yami abeke bethuleke manje kuhanjwe. Waphoxeka uLwandle ngoba uLwandle wesekhuluma naye necrush yakhe. Wabona futhi uMpumelelo ukuthi uLwandle ngathi useyaqhubeka nenkulumo noVicky. Hayibo uLwandle. Manje bamfihlelani uLwandle? Babona ukuthi sizokhuluma kakhulu. Ngoba siyakhuluma-ke nathi. Kodwa phela sikhuluma ngento esiyibone ku-TV. Mina ngeke nje uzongithethisa into evele ku-TV. Ngisho kuthiwa i-favourite yakho ubani. Nakhona futhi mhlawumbe ngeke bengithethise into evele ku-TV. Uma beyivela ku-TV akusiyo into yomndeni. Into yakuMzansi Magic ebukwa yithi ngoba uMzansi Magic sinawo. So uyafika-ke la wena-ke usuyafika ngoba siyibukile i-TV futhi ngikhuluma kahle. Ngoba ngeke ngisuke into elaphaya ku-TV ngade ngiyi-question. Sengifika la angiyi-question kodwa angithuki inhlamba. Usufika lana ulandela ubufollower bakho, ulandela ubufeni bakho, ulandela ukuthi ubani ke i-role model yakho uzongicontrol. Hayibo. Mina ngizokushaya ngoba uwrong. Usho ukuthi nje onke ama-TV show obuwabuka bekusanganisa. Hayibo. Nivumelani kodwa ukusanganiswa i-TV show? Ngiyabona ukuzwela ezintweni ey'balulekile. Nanokuthi-ke as umzali uyayibuka izinto ngeso lobuzalo. Kodwa uma sizofika la uthi ngicela niyeke, yekela ubani. Ngisuke ngalisazi-ke lokho ukuthi kuhambisana nokuzwela kokuba umzali noma kuhambisana nokuthi ufuna sizwe ngawe. Uma ufike ngisho igama elibi usho ukuthi alizwakali kahle leli gama fix. Ukhuluma ngani? Ngegama elibi engilishilo. Angikhulumi ngegama elibi, ngikhuluma ngokuthi iy'ngane mazenza abantwana zona-ke ama-plans abo athini asefaka lezi ngane abazenzile. Hhayi sengimubi ngedwa. Uma kuthiwa bawasebenzisa amajazi bathembeni. Hhayi sengikhuluma into engaziwa ndawo. Okay. Futhi le video bengizokhuluma ngoLwandle nentombi yakhe ekuthiwa ikhona ku-social media ivela ngisho noMacele kodwa uMacele watshela uMayeni ukuthi kuhlalwa kwilane obekwe kuyo neposition obeke kuyo ungaveli ucomment. Athi hawu abazukulu kodwa ababo bonke nje kodwa akakusho lutho-ke. Ngiyabonga i-support guys. Bye.